Sikubingelele. Igama kuPastor Nick, i-channel ke-New Flick. Okubalekile nokuhle ukuthi inamba isetshenziswa kuphela umuntu oyilunga le-channel, oyimember i-channel. Nawe uma ufuna ukuyisinsa le namba ibake ilunga le-channel. Kodwa ke noma usuyilunga le-channel, inamba isinsa kuphela kuma-calls, hayi ku-WhatsApp, hayi kuma-SMSs. Isenza kusona 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Ngo-Sunday ngiba busy kakhulu, ngiyakhonza futhi nangimgqibelo sometimes ngiba busy kakhulu. So ngicela ukuthi sibheke nalo udaba la ngokujwayelekile uma nomlandeli la obuzekela ngophuphutshelwa umuntu wakho, uphupheke i-boyfriend yakhe ijola, sona ke siyakusho. Number 1, ngokujwayelekile ke uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu oluhleke uma ekujolela. Lovamile lokuthi lusho lokuthi lo muntu kungenzeka umuntu oqotho noma umuntu onesimilo futhi uziphethe kahle, uthembekile kuwe. Wayesisho nje ingoba le phupho leli livamile ukufika in an opposite way. Ngesikhathi lo muntu engathi uyajola, uthola ukuthi ingoba likhomba ukuthi alright, uqotho, unesimilo, uyiphethe kahle, uthembekile, yabona? Kulabo abaphupha iphupho eliba opposite of what they saw, yabona? 2, kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu wakho kungaba uphawu luphume ekujolela osuke nje selikhomba ukuthi kungenzeka lo muntu kumele umqaphele noma uyaqashiswa ngalo muntu ngoba uyakhonjisa ukuthi ukubhanqe nomunye umuntu ongenzeka uzohamba umbambe maduze. Wasisho nje ingoba vele abanye abantu baphupha into engekho opposite but straight forward. Uma ephupha umuntu wakhe ejola suke ejola, uma ephupha umuntu wakhe embone nentombi suke nentombi. Kwesinye isikhathi yenze uphupha utshela ukuthi yambona uyajola, kusuke kunjalo, uyajola. Izaga 7 verse 18, wawuzasinyelisana ngothando ukuze kuse sijabule ngokuthandana. 19, ngokuba indoda yami ayikho ekhaya, ihambile uhambo olude yaphatha isikhwama semali ngesandla iyakubuya ke ekhaya ngosuku lokuhlangana kwenyanga. 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho kuba uphawu lubi uma ekujolela olungabuye lukhomba ukuthi kungenzeka ikhona into eyisichitho, into eyisigadlo, into ukuphanjaniselwa okwenziwa izitho ukuze ugcine nihlukene nina nalomuntu. Okay, wayesisho nje ingoba abanye abantu bayakwazi bekuloye belifaka isichitho. Lesichitho kusingaziveza ngendlela eningi. Ungabona lo muntu engathi uyajola, ugcine sekuluza ke manje lo thando, luza le interest, uyabona? Kodwa sithi ke number 4, futhi uma uphupha umuntu wakho kuwuphawu olele lube uma ekujolela olungabuye lukhombeke ukuthi lo muntu kungenzeka unento eyisilwane nje, unento eyisipoko avuselwe yona, watetiswa yona, wahanjiswa nayo, ezenza umlingani wakhe ezokwazi ukuthi inhloso yayo ukuthi nihlukanise. Uma lo muntu eqhubeke engalashwa, engasizwa, ehlanjululwe, elahlwe lento eyisitho eyisilwane noma ethulwe lesilwane. Ngesingisi bathi spiritual husband or spiritual boyfriend, spiritual girlfriend, or singathi spiritual partner ngokulula. So sibala into eziwu4 ezingachazwa yileli phupho. Uma kukhona isikushiya ngaphandle siyaxolisa. Yiloko esingakusho, yiloko esikwaziyo. Ungangifoneli ungibuze ukuthi usho ukuthini uphupho umuntu wakhe ekujolela, sengichaze yiloko nje, akukho kunye. Be blessed. Siweni phansi